Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakala ngabafundi ezikoleni ezahlukahlukene emva kokuba kube nomdlalo okuthiwa i-school bag challenge la uphatha khona nanoma yini uphathe izincwadi zakho uye esikoleni. Abantu ke baqala bawujabulela lo mdlalo bebona izingane esikoleni ziya nezinto ezahlukahlukene ezihlekisayo. Kamumva nje abazali bathi cho kanye nothisha bakhuza lo mkhuba kuba manje awuphele ngoba sekwanele. Abafundi ke sebephatha izinto ongafanele noma izinto ejule kakhulu. Kubonakala omunye wabafundi ephethe ibhokisi lengane eyanale esikoleni, abanye baphatha namaphenti noma ama-adilozi. Abantu bathi cha lokhu sekuphume ngempela esandleni. Abafundi abakhuzwe beyeke lo mkhuba ngoba akusahlekisi neze le eyebhokisi ibathinte kakhulu abantu. Babhala izinto ezahlukahlukene bathi awukhuzwe lo mkhuba engathi isekuphuma esandleni. Bafethu mina njengentatheli ka-YouTube ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolo daba ukuthi ngabe yinhle na lento ye-school bag challenge noma nje cha uthi umkhuba nje lo okumele uphele kusukela manje. Bafethu ngizofisa ukuza ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.